Nginamukele futhi kule channel yethu. Khona osibuzile ngenye-ke yenduku ngomunye umuthi wathi ucela siwuchaze onokudideka. Lo muthi-ke ubizwa isende lenja. Isende lenja umuthi-ke cishe-ke esiwaziyo sonke njengoba nibona la esithombeni. Kuthiwa-ke lo muthi umila-ke kuzo zonke izindawo, ezindaweni ezakhele abantu kanye nasendle. NgesiXhosa-ke abaningi kuthiwa-ke umathangazane. NgeSpedi bathi-ke isende lenja ngomonyaka. Kuthiwa-ke uyakwazi ukusebenzisa uwodwa nje usebenza kakhulu-ke usebenziswa abantu besilisa, kuthiwa bayachatha ngawo. Uyakwazi-ke nokuwuthaka nezinye iy'nduku, koda-ke kumele uqaphele uma usebenzisa inhlamvu yakhona ingabe isingena kuwena. Kuthiwa-ke bake bechathe ngayo, kodwa kumele uma usefa uwusefisise ngoba ungafa nokufa, nawe ucishe ufane nentuma nayo iyingozi. Ngakho-ke kudingeka ucophelele. Kuthiwa-ke lo muthi usiza kakhulu ekukhuliseni induku, ekuvuseni inkunzi. Kuthola ukuthi abanye-ke uma kuwukuthi udinga ukuthola abantwana unenkinga, kuthiwa-ke uyasiza kakhulu lapho. Kuthiwa insizwa nje echathe ngalo muthi iba bukhali kabi embhedeni into ongayazi. Kuthiwa-ke iyasebenza ngempela. Kuthiwa-ke isende lenja liyangena futhi nasentelezini, intelezi egeza umuntu wesilisa uma ezongena umfelokazi. Leyo nduku-ke kuthiwa-ke ibageza bobabili umfelokazi kanye naye-ke umlisa esuke ezongena umfelokazi. Kanti abayi ocansini bengagezile ngoba kuthiwa umfelokazi uzosuke ethelele umlingani wakhe omusha ngebhadi. Kubalulekile ukuthi begeze ngalo-ke isende lenja, ngoba-ke kungaholela ekushoneni kwakhe-ke naye lo ibhadi leli abalishoyo. Ngiyathemba ukuthi-ke okuningi sikuchazile uzwile. Ungasithinta nje ku-inbox uma kuwukuthi kuyodinga inombolo ka-WhatsApp. Uma unombuzo ungabuza khona la ku-comment, sizokwazi ukuthi sikuchazele sikwenzele eyakho ividiyo, sichaze nje kabanzi. Cela ni-subscribe-e nihambe niyosifolowa ku-TikTok ni-subscribe ku-YouTube.